Ingane zakwethu-ke nginibingelele namukele kuzo zonke iy'ndawo la kuzofika khona le video. Igama lami ngumsizi aka Inkosi yo-Art. Uma uqala ngale kule channel qinisekisa ukuthi ugcina subscribe uzothola zonke izinto engiy'phosta kuyona-ke le channel. Iy'ndaba-ke esabelele ey'nkundleni zokuxhumana ezingezinhle neze ezithi-ke u-DJ Blackcoff usephahlazeke ngebhanoyi-ke eMar del Plata-ke Argentina. Kuthiwa-ke akashonanga kodwa kulimele kanzima. Uthola-ke ukulashwa-ke wey'ngane zakhe noma-ke wehlelwa ile ngozi bekade-ke eqashiwe ukuthi eyonandisa-ke kwenye-ke yamagigi. Abantu abaningi bakhombisa ukuzwelana naye ey'nkundleni zokuxhumana beshiya-ke imibono yabo ehlukahlukene bethi sengathi-ke engalulama-ke ngokushesha. Insizwa-ke yaziwayo le endimeni-ke yomculo.